ngoba leso sithwalo sizokugencela iy'ngane zakho zabafana. Bese masingayigencanga iy'ngane zakho zabafana, lezi ngane zakho zabafana zoba ama-rapist, zibulala abantu, zibheme iy'dakamizwa. Ya, ngoba leya mithi bethi amaSwati lo muthi awusebenzisi uma unala majaha. Oh ya. Egcekeni. Uyabo? Awuwasebenzisi futhi uma unobaba wakho egcekeni. Uyabo? Ngoba sithi masiphakama lesithwalo sigenca uyihlo. Sithi masiphakama lesithwalo sigenca amadoda ngakho. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya. Igama ngumzothule ngwakashembe isibongo. Mafofuka njengedengabane. Samba nesabumkosi ngalala maqedo lala bafoza nokwathi isikudla kudla. Othi mawuvimba ngala uthi kusungale. Ngumkhovu oyiphayo. Kumadakeni oyishasa ngicela ngiyabingelela le iNethezeka TV. Igama lami ngingumzothule ngwakashembe. Igama lohlelo sithi uphila kanjani. Sinomkhulu uMavovo, dokotela ngokwelapha kwesintu. Ubizwa ngogedla ke kodwa uyafika nalapha enhloleni ngoba ebuye echaze ekutheni ukuthi kukhona la afundiswa khona ukusefa nokuhlunga. Ingakho efika nasenhloleni, ingakho emlapha umuntu esefikile kuyena ekwazi ke ukuthi eqhubeke neprocess yokuthi lowo muntu elapheke. Njengamanje Mavovo sicela ubingelele kwiNethezeka TV, ubingelele nababukeli emakhaya. Oh, siyabingelela ke kubalandeli beNethezeka TV. uMavovo ke lo onibingelelayo. Siyanithanda kakhulu kwaNethezeka TV. Sibonge nani uthando enisipha lona, siyabonga. Mavovo siyabona sisendumbeni indlela ogaye ngayo uke wachaza usasichazela masibuka indlela ogaye ngayo ukuthi hayi wena ugaya wenza show ukuthi uyagaya ukuze umuntu ephume la ekhaya ephilile noma into ayizele egculiseke kuyona. Ingakho ukuchaze kuma video aphambilini ekutheni ukuthi wena into engekho la awusho ukuthi unayo. Kunjalo Mavovo? Hayi khehla phela angithi ngeke ngichaze ukuthi mina anginayo all in one. Oh ya. Anginayo all in one. Mina ngelapha ngenkinga yomuntu. Bese kuba ukuthi ke njengoba ngichazile ukuthi thina singakwenzi la ekhaya sikwenzi. Yeah. Njengoba ngaphambilini ngike ngachaza ukuthi kufana nabantu abasuke befuna izinto ezithize, ma singazenzi la ekhaya siyabatshela. Ngoba manje ukuthi wemukela umuntu ofuna isithwalo sedlozi, wena ungazi nanokuthi kufakwani kuleso sithwala sedlozi. Ngoba eke nginjengokwazi kwami nje ma kunomabusane kunomphenduli kunomaguqa namakhubalathizi. Lawo makhubalo awuwasebenzisi ma unabantwana babafana. Ngoba leso sithwalo sizokugencela iy'ngane zakho zabafana. Bese masingayigencanga iy'ngane zakho zabafana, lezi ngane zakho zabafana zoba ama-rapist, zibulala abantu, zibheme iy'dakamizwa. Ya, ngoba leya mithi bethi amaSwati lo muthi awusebenzisi uma unala majaha. Oh ya. Egcekeni. Uyabo? Awuwasebenzisi futhi uma unobaba wakho egcekeni. Uyabo? Ngoba sithi masiphakama lesithwalo sigenca uyihlo. Sithi masiphakama lesithwalo sigenca amadoda nakho. Uyabo? Ma singawagencanga uzosebenza wena ube nayo yonke into. Labafana bakho angeke basebenze. Seyigcineka iy'ngane ezenzani ziyaganga. Khona iy'ngane zabafana ey'ganga kubo kunenqwaba yamateksi. Yebo. Yingoba lo ophethe lamakhumbi unalesithwalo esaphakanyiswa ngalabo mabusana. Uyabo? Nalembadlanga. Uyabo? Leso sithwalo sifuna umuntu ongenabo abantwana babafana. Ingakho uthola ukuthi abanye abaphakamise ngaleso sithwalo bese bemvala uhlavu
lokuthi angakhuleliswa. Oh yeah. Uthola ukuthi umuntu unawo wonke umceba akanazi iy'ngane. Basuke be-avoid into ey'fana nalezo. Ngoba manje kubuhlungu uthola ukuthi nginey'nsizwa igcwele igceke. Bese ngiyophakamisa isithwalo esinale mithi. Kusho ukuthi zonke le nsizwa ey'gcwele igceke angeke yisebenze. Yabo? Lesikhathi mase ngihambile mina sekunqamuka yonke lento ekade nginayo. Abantwana bami ngibashiye phandle. Yabo? So ngisho into efana naleyo ke khehla ukuthi kubaluleke kwesinye isikhathi ukuyiqonda izinto. Yebo. Ukuthi into nento kumele wazi ukuthi kuze yakhiwa ngani. Umthelela walento okwakhiwe ngayo kuba yini. Ngeke ngimangale nje mina abantu bethi isithwala sinabo ubungozi. Ma kuyisona. Yebo. Ma kuokunye okuphakanyiswe ngezipiriti ezithize. Ngiyavuma ke kuloko. Yebo. Akunabo vele ubungozi. Kodwa ma kuyinto nje enesithwalo. Yeah. Kwafakwa leyo mithi leyo. Mhlambe kwasetshenziswa ngisho igusha. Hayi asihleki nomuntu leso sithwala ekhaya. Mhlambe uthothi kufakwe leyo mithi kwaphakamiswa inyoka. Asihleki nomuntu leso sithwalo ekhaya. Asibalike thina inyoka lezi zasema pet shop. Cha, lezi ezibonisa umphakathi. Asibali lezo nyoka. Sibala thina inyoka ezingabonwa. Zesithwalo. Ngoba inyoka yesithwalo angeke uzuyibone. Inyoka yesithwalo futhi yakhiwa ngamakhubalo. Kuyovuswa lapha na kuvuswa umuntu. Yeah, mhlambe kuthiwa thatha ibhakede elu10 liter, elu5 elu20 liter. Bese uphalaza ngalamakhubalo kulelo bhakede. Ila ke uzokwazi ke mhlambe ukuthi within 7 days lela bhakede ligcwele nje uhalakasha lwenyoka ezobe ihleli phakathi. Futhi isikhumba sayo hayi mana sikugculisa ukuthi kungayinyoka le. Yeah. Yokuthi inhlwathi. Izoba nesikhumba esisabu jelinyana sabu plastic inyana. Ungakutholi kahle angithi vele lento yakhiwe ngamahlanzo. Yeah, kuzoba inyoka kodwa hayi man, hayi inyoka lephelele. Kodwa leyo nyoka kulula ukuthi ungayithi ibhala kucamera. Yebo. Kusho ukuthi mawuyithi ibhala kucamera ithoyizi. Nayo ngeke uyenze lento futhi ukuthi into esuke ihlangene nawe okusho ukuthi lento ihambisana ingqondo yakho ngoba kwamahlanzo akho ihambisana nayo uqobo. Angithi nje khehla ma ungakhelwa isigubhu esakhiwe ngesidoda sakho. Kwase kufakwa amakhubala athize. Uzobe wena usunomntanakho ozokhula kulesi sigubhu. Ozomthuma ukuthi akwenzele izinto anti uthuma ingane yakho. Kuba into kanjalo. Ngoba phela vele ikhona into kanjalo yabona. Othola ukuthi yakhiwe ngawe. Kwesinye isikhathi unomntana okusho ukuthi kwesinye isikhathi usuliwele iyenzeka into kanjalo ethi umuntu hayi angingedwa mina kukhona engihamba naye ufana nokuthi sekuyiwele lakhe la ehamba nalo. Ingani umuntu angadlula mhlambe eduze kwale ndumba nje. Ethi yazi ngidlule lapha kwaMavovo ngezwe kukhala abantwana abancane. uMavovo unazo izingane ezincane kuthiwa hayi akunakazikho izingane ezincane lapha ngoba nabantwana bakhe abanazo izingane. Ethi kodwa yazi mani ngizwile lezi izingane. Kanti le izingane lezi wena oyifuye kulezi igubhu zakho udlule kuyisikhathi sokuthi beyidlala la endumbeni yabona idlala ngamabhakede ewasho uyabo biziwe phela into zokudlala lezi einganeni into zokudlala lezi ngoba uhlezi uthethe enganeni uhlezi uthethe enganeni yeah angithi uyabona kanti udlula lo muntu nje uthole kuyisikhathi ukuthi lezi izingane ziyadlala lezi wena oyithumayo ukuthi zikwenzele into ezithize. Manje Mavovo ngoba ulwazi unalo njengogedla ezintweni kanjalo mase uqhamuka wena uthi awuthwalisi kungani ungathwalisi?
into eyenza ukuthi ngingathwalisi ingani phela mina angisiphiwanga isithwalo sokuthi ngithwalise. Angithi umuntu othwalisayo khehla umuntu ophiwe ukuthi athwalise. Phela ukuthwalisa ngithi ngeke uthwalise ngebhuku. Ukuthi wena uzumavovo ebalimithe kanje wabhala ebhukwini usuqeda usuthi abantu abafuna ukuthwala bazothwala kimi. Uzoziqhatha nabantu ngoba uzodla imali zabantu abantu bengasizakali. Angikuphiwanga. Uyabo? Inkinga nakho Mavovo sike sayikhuluma nalento phambilini ukuthi abantu bayakhala. Bakhala ngokuthwala ngokuthi bathe bayothwala kwangathwaleka. Angazi noma basindwa ukuthwala noma inkinga iba lapha phambili ekutheni ukuthi vela asikho isithwalo la basuke beye khona. Ukuthi mina namanje ngisasho bafowethu ningazonda nje manizonda. Ma wena ngizothi mina la ku TV abantu abazothwala abeze kwaMavovo 9 ngiyathwalisa mina. Kusho ukuthi isithwalo sami siswaki ngoba ngize ngiyasirecruitela. Uyabo? Funa lento igezeke nje emqondweni wenu ningabantu. Uma ngabe mina ngisirecruitela isithwalo sami ukuthi izani kwaMavovo nizothwala ngiyathwalisa mina Mavovo. Siswaki. Angithi isithwalo mangabe sisebenza asiyilandele bona phela kuze kubonakala ukuthi powerful. Sibalande sibalethela ekhaya abantu abafuna ukuthwala ngingababizanga. Kubonakala lento engiyiphethe it's powerful. Ngingavelanga ku TV. Yes. Mavovo sengiyizwa kahle ke leyo ngoba abantu abathwalisayo ukuzwa kuthiwa umuntu uyawela mhlawumbe uye emamboni ngiyalinganisa. Ethi umuntu kodwa labo bantu abaziwa kaze sibabonela kuma TV. Angithi ke khehla usuphendulile umbuzo. Ubuyela wena kule nkulumo engishoyo ukuthi angiphikisani. Uyabona? Ngoba phela vele eqinisweni uyalibona lelizwe leli ukuthi liphethwe ngobhongwana. Angiphikisani nalokho. Kodwa mina engikuqinisekisayo okokuthi bangake sebeyile kubo laba basho kanjalo bebuye naso isithwalo. Ma beneqiniso. Hayi umuntu ozongena ku comment section ethi hey ikhona leyo nto ake uvele phela usisize labantu bakithi. Abadinga izithwalo ukuthi sibaphumelelise ubahambise wena la wena othwale khona. Ungamani uthi kuyenzeka kanti kwawena uthwele noma kwawena nje wenzela ukuthi uthole leyo mali leyo yokuthengelwa le Jewish oyigqokayo othengelwa yilabo abakuthengela yona ukuthi uzodukisa abantu noma wenzela ukuthi uthengele lezo moto othengelwa zona ukuthi udukisa abantu. Uyayizwisisa leyo nto. Ake usithathele phela abantu bakithi abantu bahluphekile. Ubahambise endaweni eright. Abazobuya beyiphethe lento wena othi ikhona. Akumusa ukugcina ngokuthi wena ungiphikisa. Kodwa bese ungathi wena ngicela abantu abayifunayo lento ngiyazibophezela nakumkhwanazi impela ukuthi abe phekwami impela mawukubela abantu ngibadukisile. Ikhona lento. Uyayibona leyo nto ngoba mina njengami nje ngingazibophezela mina ngebhodlela la ekhaya lamafutha. Ukuthi liyasebenza. Othi alisebenzi iyombuyela back imali yakhe. Uyabona? Ngiyazibophezela. Kodwa ebantwini abawasebenzisayo bazosho ukuthi hayi ibhodlela likaMavovo liyawenza u1 no2 no3. Uyayizwisisa leyo nto. Manje kubhlungu ukuthi ngizothi mina ibhodlela la ekhaya liyasebenza. Kodwa bese kuthola ukuthi abantu alibasebenzile. Ekubeni sebekhipha imali. Uyayibona leyo nto leyo. Kodwa mangizothi mina ngiyazibophezela ukuthi olithathile lizomsebenzela elingamsebenzelanga kabuyelwe imali yakhe. Ngiyazibophezela. Uyabo? Ukuthi nomkhwanazi angaba semva kwami. Angithi uyayibona leyo nto. Ngoba phela uzele kona ukuzolungisa inswela boya nokulungisa izwe ukuthi liqonde. Angithi uyayibona leyo nto leyo. Ngoba ngempela eqinisweni kubhlungu uthola ukuthi umuntu akanakudla efrijini. Eze la ekhaya azokwenza isigezo sala ekhaya. Singamsebenzeli. Akanakudla futhi efrijini. Izingane azinasikhaftini.
zokuthi zikhere ukuya esikoleni. Mm. Iyaphi ke manje leyo nto? Ey. Ngiqeda mina ngiyothenga amabhodlela adulayo, ngiyobraya inyama lapha ngibrayele labe ngidla nabo le mali. Lo muntu uswele ngisho ukuthenga ikhabishi. Uyodisa. Ngifuna phela ukubonwa ukuthi ngiyinyanga eyenza izinto zenzeke edumile. Ey. Mavovo. Uyikame waze wafika la bengithanda ukuthi ufike khona ngoba makuphenduleka abantu laba abasuke besibuza nalaba abafisa ukuthi singene nakwezinye izinkulumo nawo abalokho bethi siqhubeke sikhulume sikulande sifike kuwena kuyangithokozisa. Ake singene kulena ke Mavovo ngoba ngiyabona la kuneyiwasho kunempande kunamafutha uke wakhuluma nendaba yamafutha. Njengoba ugaya Mavovo ngikhulume eqaleni ngiqala lenkulumo esiyikhulumayo. La ekhaya kukhona isizwe. Ngoba kukhona izizwe uyayigaya. Sake sakhuluma ngezizwe nobungozi bazo ezifakwa kubantu. Washo ukuthi hayi lo muntu uyamlungisa. Osuke efakwe izizwe mhlawumbe intombi ibikhafulwa mhlawumbe insizwa nayo ibikhafulwa intombi efuna ebuye back ekhaya. Uzongihlukanisela ngokuhamba kwesikhathi ngoba kukhona nejaji la ekhaya oligayayo. Ngoba kukhona ijaji nakhona kukhuluma yena lowo muntu kwesinye isikhathi kukhuluma abantu kuyena lowo muntu osebenzisa ijaji. Nakwizizwe umuntu onezizwe akaziwa ekutheni ukuthi masebhonga ekhuluma eshintsha amazwi nayo kusuke kuyini akungihlukanisele lapho ngoba umuntu ogayayo futhi owelaphayo oyigayayo nezizwe la ekhaya nejaji likhona. Yabona mina Khehla into engizokutshela yona into mina engigaya kakhulu njengoba uthinta izizwe nje angithina lapha ngakithi kunamaphisi. Oh yeah. Mina ngenza kakhulu izinto zomchithiso. Yebo. Izinja. Oh yeah. Ya ukuthi zinukelwe inyamazane zishaye futhi enyamazaneni. Uyezwisisa. Yeah. Bese sibuya siza la ebantwini. Kukhona izizwe lezi abantu abayifakayo. Lezo tholta abanye bagxala ngazo ukukhipha izinto emagcekeni abasuke bekhipha kuzo. Angigayi mina. Oyigayi lesi. Cha, angifuni futhi. Angiyisebenzisi. Ngoba ma kunamagedla nje alalele njengoba ngikhuluma. Kunezinyanga ezilalele njengoba ngikhuluma. Bayazi ukuthi kulezo zizwe ayisali inzilo yomfelokazi. Oh yeah. Ma uzwa kuthiwa uma wakho waneka inzilo wathola isilahlekile. Isuke ithathwa abantu abayoyithengisela lo muntu osuke yena eyigaya. Lezo zizwe lezo. Ngoba into eyenza ukuthi kufunakale lenzilo ishiswe ibe umlotha bese izongena kulamathambo engena kuwo. Uyezwisisa. Kusuke kwenzela ukuthi lo yamufi. Kube uye ozokubonisa lamabhodlela. Uyabona? Yeah. Kube uye ozokubonisa lamaphondo. Asuke embelwe lapha. Kube uye ozovuka alwe nalezi izipoki ezizobe ivuka kuleya kulawa mabhodlela. Uyabo? Kwesinye isikhathi futhi ukuthi othi isipoki isipowerful kunalomufi. Uthola ukuthi umuntu uselele ja, omunye useyimoshele. Ibhluku eselimanzi. Uyabo? After eseyikhiphile lezi zinto. Yeah. Uyabo? Usebuza nokuthi ngikuphi la kuthiwa hayi kwambatha. Ingqondo ayikakabuyi. Angithi uyezwisisa. Ukhathele ngathi ubehamba izwe elikude. Ngani ngoba lezi izilwane manje seyiphumile la emzimbeni sekusele yena manje. Qobo lwakhe usezwa lawa amapain manje le yamjunju le. Angithi uyezwisisa. So isizathu ke mina sokuthi ke ngingazenzi ilokho. Nanokuthi futhi okunye umuntu onezizwe ma engangena esiguqweni. Yebo. Sabantu nje bakamoya. Yeah. Hayi mfana kithi angeke azalunge. Ayingeke azalunge kulabo bathandaza. Bayomkhipha futhi bambeke lapha
ekhoneni bamroundisa bamthandazela bamshaya kuphakame lezizwe zikhulume zisho futhi ukuthi singeza kwabani yebo lezi zizwe kusho ukuthi lowo muntu akangeni kubathandazi kubathandazi be-original ya uyazi usakhuluma lapho kukhona abantu uthola ukuthi bayathandaza ethi uyathandaza uyahlola wenza yonke into uyakhipha kodwa uyibiza ngokuthi uyathandaza kodwa akayi esontweni enkonzweni akanankonzo akanabandla kodwa uyathandaza lapha endumbini yakhe uyathandaza kodwa akayi kubathandaza unazo zonke amajazi okuthandaza akayi emanzini akayi emfuleni akayi olwandle ngifuna ukuthi ayithinte ekuzizwe lapho angithi khehla lami kunento kanje lamafutha lawa ngizofaka amafutha enhlwathi la mhlambe bese ngifaka namafutha embulu la bese mhlambe ngizofaka namafutha engwenye la bembozi angithi uyayibona leyo nto mawuphethe lebhodlela leli mawuzofika endaweni mhlambe enomfulo onenhlwathi le yamanzi yebo izovuka inhlwathi yamanzi ikuvukele uyayizwisisa leyo nto into nento check ukuthi lawo mafutha lawa aqhatha naziphi ingqinamba kwesinye isikhathi uthola ukuthi uhamba ngemoto ubona amanzi uyabo kade kune bridge uvele wena ungene kulawo manzi kanti ibridge alikho likhukhulekile kanti mhlawumbe izinto ezikuwe ingcwebe ezikuwe ezina lamafutha alento le engakwazi ukuthi manje mawusufike lapho khona ukuhlukanisa usuvukelwe yini wena abantu balamanzi bakufaka endaweni wena ungasakhona ukubona indawo errong ngezinto ezikuwe ezihlanganiswe ngalamafutha lezi zinto yingakho esikhathini esiningi ufuna wazi izinto zokuthi into nento ibypasswa kanjani uyabona musukumane nje wena uthi ngoba umavovo wathi usugoqa lapha eplastikini usugcinca zonke lezi zinto lamafutha qedwe uyagoqa uyathunga usuthi ibhande noma incweba ungazi ukuthi lento le kumele uyilokhe ngani ukuze lo muntu mayefika lapha lezi zinto zingavuki avukelwe lezi zinto ezilapha kule yancweba noma ezilapha kulesa siqhaba mavovo yazi ukhuluma lento kukhona izinsizwa uthola ukuthi ziyaqonywa iqonywa ngento ethile eziyisebenzisayo uthola ukuthi izinsizwa ziyaqonywa intombi ziyayithanda kodwa uhalela nawe umfana omncane nje ngenduku ungazi ukuthi umhalelelani ngenduku usho ukuthi lento imxabanisa nezinsizwa isegazini kuyena kodwa imenza engathi uyathandwa abantu besifazane kodwa ngisho ngathiwa uhambaphi kuthi uyasukela kusho abantu besifazane vele usuke esukeliwe mawubheka nawe ngesimo kukhona mhlawumbe ovelo wambiza ngegama elithile mhlawumbe wangaphendula kwathi awuyeyisa bemfaka induku hleze efaka induku kodwa egcineni akaliboni iphutho ukuthi yini kusho ukuthi uhamba ufaka noma yini egazini ukuhamba ufaka noma ngayini egazini ufakwa umuntu ongazi ukuthi lezi zinto kumele yilokhwe ngani yabo inkinga iqala lapho ngoba manje eke ngithi mhlambe sithola isitho sangasese sikatokolosho yebo uyabo sithola isitho sangasese semvubu uyabo imvubu ucansi lenza phansi emanzini abandayo uyabo wena emanzini abandayo induku yawo uyabona umehluko lapho uthi ungakanani yebo kusho ukuthi lapha yana le anti powerful lesikhathi kunale nto enesitho sangasese sikatokolosho kunesitho sangasese semvubu bese kungena inhlwathi bese kungena imbulu bese kungena amakhubalathize loyo muntu uzokwenza njani vele uzolandelwa amadoda loyo muntu uzokwenzani vele uzolandelwa abantu besifazane sekukhona amancamathelo odumba zikhona lezi zinto lapha phakathi uyabona oloslina zikhona lezo zinto lapha phakathi angithi uyabona vele uzolandelwa amadoda uzolandelwa abantu besifazane kodwa uma ngabe leyo nto yakhiwe umuntu akangazi ukuthi yini lento kumele ayifake ukuze ke manje aloke lezi zinto ayifake phakathi ukuthi zingamqhathi nabantu inkinga iqala lapho ke inkinga iqala lapho ngoba
bazokulandela abantu besifazane lo yatokolosha ubypassiwe yabo uthi usuka futhi lo tokolosho lo ulifune kucansi lo kulesi siqabo sakho kuhamba kanjani ithi suka futhi imbulu ngoba ihamba ngesisu ithi suka futhi imbulu mase kufika isikhathi sokuthi umsebenzi ushonise phansi uthoda umsebenzi usushone phansi angithi izilwane khehla lezi ehamba ngesisu zinamasizini ukuthi ngesizini eso ezinye ziyanyamalala zingabibiki aziphumi kusho ukuthi wena kuleyo sizini endumbeni yakhe akungeni umuntu kuleyo sizini le businessini lakhe abantu abangeni izinto kumele uzazi kodwa mawakhe lo muntu owaziyo ukuthi ikuphi okumele akufake ukuthi lento ihlezi igijime njalo akunankinga ke lapho into esuka ishaye ileyo ukuthi njoba ngikhuluma nje khona ophethe ipeni nephepha abhala ahamba ayofaka uzolimaza abantu ngoba awazi into okumele ulokhe ngayo inkinga iba lapho nje ukhulumile ngezizwe wathi kukhona ongayigayi zizwe la khona umuntu asuke ezoyifaka egazini ethi uyokhipha ngazo lezo zizwe nali ijaji nalo liyagaywa ijaji maligaywa nalo umuntu onamajaji egazini naye uyafana nje ucishe efana nalomuntu okhipha ngezizwe ngifuna ukuya lapho lihluke ngani kwezizwe ngoba lento mayenzeka ivela kumuntu icishe efana hayi kunomehluko khehla angithi ejajini khona izinto ezifakwa kuzizwe ezingangena ejajini khona izinto ezisejajini engangeni kuzizwe uyabo umehluko lapho nje ngoba njengoba ngisho ngithi la makufunakala kuze kungenelele nanenzilo yabona lapho uthi kusuke sekujuliwe ngempela kusetshenziswa umuntu wakwesinye isibongo ngenzilo yomfelokazi ingakho inzila ngisho emakhaya engazi umuntu wangaphandle ukuthi inzilo lele ekhaya iphele laphi noma makuthiwa iyogqitshwa noma kwenziwa lolo siko impilo abenza ngalo kwenzakalani abanye sikhuluma nje abasazeli angithi ke khehla ke kusukela lapho ke ukuthi ingakho inzilo kuyinto enakekelwa anti yabona nje namhlanje intsha ayisaziliswa ukuthi ifakiswe igqebhezane ngoba phela igqebhezane zosala lemjayivweni ezinye sinokuyithola emamoli ubona thawu inzilo lenye izinane sipeleto kusuke ku-avoid into ezikanjalo ukuthi ngoba lesikhathi leyanzilo leyeyibona besitholwa ilabantu abakha lezi zinto akayiyeki uyayithatha useyovusa loya muntu wena obumzilele useyovuka kulezi azizwe zakhe usezokhona ukuthi asebenze ngayo nithi nigcine usiko nje nina lokuthi kwenziwa lolu siko lasekhaya noma lo ugeza ukuhlambuluka noma nimhlambulula usuke sengekho kwakhona lapho usuke sethwetshuliwe usuke engasekho kwakhona lapho manje ingakho esikhathini esiningi kubalekile esikhathini samanje ukuthi izingane ayimusa ukuziliswa akuziliswe abantu nakhona abadala akuziliswa abantu abanengqondo nje right ngoba nomuntu omdala mayiseshiswa into zakhe lemjayivweni usekhipha iskiphu silahla lapho useqimbile udakiwe lo muntu sesiyasala lapha lesaskipha sinenzilo sinale sigqebhezana lapha yakulabo phuza nabo uyayazi inyanga edila ngalezi zinto uthi awungadla lenzilo mangayithatha ngihambise kumkhulu bani ngizofike ngidabule hey izizwe lezo ezisetshenziswa abantu abakhiphayo abantu ziyahlola lezo zizwe ziyahlola kodwa asinalo ikhambi lokwelapha ingakho esikhathini esiningi abantu abahlola ngazo hey bayakhala abantu ukuthi baqoliwe ngoba uhlola umuntu impela aza kutshele nokuthi izolo ulala udleni bewenzani kuphi kodwa dololo ukuthi inkinga yomuntu ixazululeke ziyahlola zona kakhulu ake siye kwijaji ijaji yini umehluko walo ngoba abantu abaningi uyabezwa bethi ubani ogaya ijaji
ubani umuntu esingathola kulena ijaji kusho bona abathandazi kusho abanye abayizinyanga uthola ukuthi umuntu uyalifuna lelo jaji ake singene lapho ekuthenini ukuthi ijaji yini umsebenzi walo kahle kahle. Hayi ijaji phela liyajaja khehla. Lisuke ijaji lenzela ukuthi komunye noma uphiwe lokho ophiwe khona bese kuthi mangabe ufuna ukongeza. Uyabo? Ukuthi ke mina esikhatini esiningi ukongeza ngikuthanda. Ngoba kimi kulula ukuthi ngithi hayi into ethize mina ngiyazi umuntu engaziyo ukuthi ngisho ukuthi uyayazi leyo nto uzikode. Bese uhamba wena uyakwazi kodwa. Uyabona? Kulula kimi ngoba indlela vele le engisebenza ngayo. Mina angithathi noma ngayini. Angithathi noma ngawubani. Umuntu into zakhe ingabelong la ekhaya. Akaye la into zakhe ezibelonga khona. Ngoba ngenzelani? Ngenzela ukuthi ngingawuphuphisa umsebenzi. Ngoba into ephuphisa umsebenzi musukuthatha noma yini. Musukwenza noma ngayini ngoba kusasa uzothi uyasukelwa abantu bakudlela umona kanti wena ukhukhulela ngoqo. Leyo nto leyo ayifuneki. Into ongayiphiwanga nanokuthi futhi into enhle nemnandi. Uyabona khehla mawusase nento owayiphiwa osebenza ngayo. Ngeke uyithola useyinkingeni. Kodwa uma ngabe kunento osebenza ngayo ukuthi awuyiphiwanga yilesikhathi njalo uzohleza uthetha amacala. Ijaji nalo ligayile nazi izizwe uyigayile okula ekhaya kukanjani kusebenza kanjani. Hayi khehla ake ngithi mhlambe njengejaji nje ngithi ijaji esikhatini esiningi liyayilifuna iqhude elisaseyilijongo. Kodwa elihambe lingena imizi yabantu. Leli qhude ngoba kufunakala lenhliziyo yakhona ukuthi itholakale isagxuma gxuma. Bese ikhona ukuthi ke leli jaji ke lifakwe khona ke aginqiswe lenhliziyo lomuntu isagxuma gxuma. Ukuthi zingene lenhliziyo igxuma kuye ngaphakathi. Angithi uyabona? Ukwenzela ukuthi njalo makukhala iqhude bese iphakama kuye. Phakathi njalo makukhala iqhude isikhathi nesikhathi liyakhala. Iqhude isikhathi nesikhathi liyakhala. Ukuthi lesikhathi makukhala leqhude ziyaphakama kuye. Liyaphakama kuye. Akwenzeki lutho uma leli qhude bevele belibambe belinqume emva kalokho mase kuyama awuvele usuke vele selinqunyiwe sho ukuthi kuhambisana ngesikhathi seqhude okusuke likhala ngazo akusho lutho ukuthi ngoba abanye ngeke ngibobone uthola ukuthi ethi umuntu ngidinga umune weqhudwe elisahamba lingena imizi nomuzi ngifuna ukuya lapho ngiyalinganisa enzela ukuthi makhala lela qhude kwenzeke kuyena leyo nto noma makwenzele leya qhude kuhlukene nokwejaji lokho. Angithi ke khehla lokweqhude ukuthi sifunakala uzwane. Ngikwazi lokho mina makulahlwa kukhishwa inyoni. Phela mina khehla mina ngafundisa ukuhlala phansi ngenabe. Ngibeka umntwana la kudala ngangikakelwa abantwana. Ngipeyita umntwana esigangeni akhishwa inyoni akhishwa ibala. Izinto ebengizenza engifundiswe ngazo eksefeni. Izinto nje engifundiswe ngazo izingane ukhipha inyoni ini yonke leyo nto. Kodwa ke futhi ke manje lo msebenzi sengizowushiya mina kumambhele ekhaya. Umakoti uyosezokwazi ukwenza leyo msebenzi ngoba manje sengisuke ngisaba ukuthi sengisuke kwezinye izinto ngajula kakhulu. Manje senginokubasaba abantwana abancane. Kodwa nje izinto zabantwana izithende zezulu yonke into yokukhipha inyoni ebantwaneni. Mina futhi ke bengikhipha abantwana nangamasi umlaza. Ukubakhipha inyoni ngomlaza. Kungena umlaza kungena isithende sezulu. Ngikhipha abantwana umlaza nginqamla inkukhu. Contsisela igazi lapha phakathi. Umntwana akhishwa inyoni ngiyombasela umlilo esigangeni. Ngidlalise pheke umlilo sengifakile inyamazane phakathi kuloya mlilo agezele kuloya mlilo umntwana. Hayi abantwana bami mina nje bakamoya abanye bayathisha abanye bayamaphoyisa abanye bayamasotsha igenge nje edlulela ekhaya. Angithi uyabona
isasencane abantu abapeyitwe la ekhaya angithi uyayibona leyo nto leyo izinto lezo enginawo material wazo kodwa ukuthi ngoba sengiyabasaba abantwana abancane angithi uyabona ngoba manje kunentwanyana yabo umuntu asedlule kuzo kodwa hayi ukuthi ukukhipha amasebele mina into engiyazi up to Z manje ekhaya sengizokushiyela umakoti ukuthi mhlambe sekuzokwenzeka ukuthi abafuna ukuyochatha izingane bahambe baye ekhaya abafuna ukuyosikelwa ibala emntwaneni bahambe baye ekhaya ziphile izingane iyeke ingane ukuthi ikhule ngesisu ikhanda libe likhulu ibe nemcondo ngizwe kahle Mavovo abantu okumele belande noma akufanele beze la ekhaya noma abantu abafanelwe ijaji nalezi zizwe zala ekhaya abantu abakanjani hayi khehla lento lengicela ukuyicacisa mina angenzeli noma ngawubani leyo msebenzi cha angenzeli noma ngawubani angimemi bantu futhi ukuthi la ekhaya kukhona lezo zinto angenzeli noma ngawubani ngoba kufana nokuthi umuntu akakwazi ngisho ukuhlola nje akakuphiwanga nje bese zala ekhaya ukuthi ufuna ukuzofaka ijaji wazini egcineni ngoba yibo labantu laba basalimazela abantu ngoba akakwazi kwakwelapha akakuphiwanga futhi lokwelapha akanawo amandla futhi okwelapha akanakhambi egcineni lo muntu wenzana emphakathini ulimaza umphakathi phela la khehla sikhuluma ngomphakathi sikhuluma ngabantu abaya komashonisa beze kithi sikhuluma ngabantu abenza amaloni benze kithi uyabo esikukhulumayo la sikhuluma ngomphakathi asikhulumi ngemithi yakwamavovo uyabo asikhulumi nge-TV kaNhlanzi cha sikhuluma ngomphakathi la ukuthi ke awukwazi ukuthatha into kanjalo uyifake kumuntu onjalo leyo msebenzi ifake kumuntu owazi uA no E no E bese kuba ukuthi ke yena kukhona lokhu afuna ukuthi kuye ukuthi ukufaka lelo giya ngandlela thizeni ngoba phela futhi phela ubuye ukhumbula ukuthi ikhako mama Majeliko uyabona abantu abanenjula ngokwesijeliko angithi uyayibona leyo nto so sengisholo ukuthi ke lokho awukusebenzisi noma kubani noma ngabe kubani cha manje ngenzela ukuthi ngezwakala kabi angimemi umuntu mina ukuthi hey uMavovo uyaligaya ijaji uMavovo mina ngithengisi ngemithi imithi yebo okuthengiswa ngaye yasechemist yebo njengenazi iwasho nanka amakhambi la khona owathi khona umnika umuntu umeke wafika kuwena awuvele nje upose ngifuna singene nala awugoqe khona la uyazi usuqedile siyiqale lenkulumo sajula ekuqaleni sawuhlukanisa lapha kulezi zizwe eziyinkinga othola ukuthi zenziwa ngenzilo wathi awuzenzi inhlobo ngoba egcineni ulimaza nemndeni angithi ke manje khehla lami mangabe sizothatha ijaji silifaka emzimbeni wakho noma izizwe sifake emzimbeni wakho okuwukuthi vele wena akukho kuphiwe akukho kukuwe ilabantu esibathola begijima lapha emarobotini begijima namahiya sebethwele impondo ekhanda umuntu semisa imoto eziyenzansi nezikhuphukayo sekuphambene ikhanda sekukhuluma abantu aba180 ngesikhathi esisodwa ekhanda lakhe akasazi ukuthi kumele amamele muphi ngoba vele eqinisweni akanayo umhlahlo wendlela ngoba phela into ebalekile yabona njengoba kunalesi washo la ekhaya sithi umhlahlo wendlela into ebalekile leyo isiwasho kodwa siwumhlahlo wendlela ngoba siyahlahla indlela zomuntu ngoba kubalekile ukuthi ube nayo into ehlahlayo indlela ngoba uzohamba wena ufike ufake lezi zinto bese kusuka labantu abawu200,000 bakhulume kuwe ngesikhathi esisodwa uzolalela abantu ngoba lento ifuna ukuthi mayiphakama bese iphakayiswa ngomuntu okufuna ukuthi labantu mangabe bekhuluma kulo muntu bese lo muntu edlulisa inkulumo kuwe ulalele lo muntu wakho wena oyedwa lo hleze ekhuluma kuwe bese udlulisa inkulumo ebantwini ngoba wena ngeke umelane nokuthi ukhulume laba abantu bonke
bese ubalalela bonke Yeah. ingqondo izophambana gijime namahiya la emgwaqweni usuyasangana usuthatha zonke lezi washe egcwele la nemithi usuhamba uyokubeka erobotini usuhamba uyaphakamisa wenzani usushona le umuntu usephambanelwa yikhanda ngoba yilezi izinto akahambe wayoyifaka so thina sifaka into kumuntu noma ngayimuphi uqedele mavovo iwasho zikhona ziyatholakala amavovo futhi wakhuluma lokho ukuthi kukhona abantu obafakelayo baposelayo ngezathu ezithile mase kuba umuntu ozobika inkinga uthola ukuthi ke akanayo imali ngempela ukuthi engafika kodwa unayo mhlambe eyokuthi kuba khona abe ethibazisa ngakho esaqoqwa ocelayo futhi osuke enxosa ngenxa yenkinga futhi nosizi asuke elibeka ngoba kukhona umuntu onjalo othola ukuthi mavovo uthi nginawo 600 wokuthi ngahlangana ikhombe ethile noma iwasho ezithile kodwa imali yokuthi ngifike lapho ngiphinde ngibuyele emuva ngiyazehlisa amavovo wenze njani kubantu abanjalo uyasizwa phela umuntu onjalo Nkosi yami ngoba ngithi uyalibika usizo lakhe uyalibika usizo lakhe kodwa ke mina into enhleke nemnandi umuntu ozokhuluma leyo nkulumo leyo ukuthi uqamba amanga mina ngithi nginayo into yokulalela ngivele ngithi hayi cha ikhombe yala ekhaya nje u1005 kube khona le ka 2.5 asinayo yaleyo mali oyishoyo ingani ngisuke sengikudonsile ukuthi uyikruku yiza nje wena ngeqiniso ukhale ngoba vele ngoba manje into ebhlungu umuntu uzoqhamuka esethi makungazamekele mhlambe ngalo 600 khona yena la adliwe khona ngophondo le 30000 wawukhipha uyabo manje kimi usezothi uno 600 lo muntu iqola kwayena angithi uyabona thina siza umuntu ofuna usizo ngoba eqinisweni umuntu akalahlwa uyayibona leyo nto okunye ke bakithi yazi kunabantu abangaphumelele empilweni hayi ngoba bethakathiwe ingoba bengakwazi ukubonga kuneyinhlanhla zabantu ezivaliwe namhlanje engahambi ngoba bakwazi ukubonga kulokho okuncane abasuke bephiwe khona engikushoyo ke mfokanhlanzi okokuthi ngicela ukubonga kakhulu ebantwini abangisupportile uDisemba wonke kuze kufike manje ngale khombo yakwamavovo abayibona ku TikTok bayibona kunethezeka ngoba manje ngiyasaba ukuthi bazothi hawu umkhulu simuphi support engaka ngoDisemba akasakwazi ukuthi uyabonga angithi phela engizosaba ukuthi ngikusho lokho ukuthi ngibonge phambi kwenu ngisaba ukuthi nizofuna imali angithi uyabona kodwa manje ngoba mina ngumuntu olithandayo iqiniso ngibonga nje nani nikhona phambi kwenu ukuthi cha bayithathile abantu ikhombo yala ekhaya bayithathile abantu ikhombo yala ekhaya futhi ngiyacela ukuthi ibasize ibasebenzele futhi ngiphakamisa ukubonga ngithi isandla sedlula ikhanda kini nonke nithema niyibona nangiphi support Mavovo sibonga kakhulu nathi sibonga lokho ekuthenini ukuthi ube neqiniso uMavovo usebenzelaphi umuntu oqalayo ukuthi ebone uMavovo uma engekho la eGoli ngoba sela eGoli Soweto usebenzelaphi ngisebenzela mina la eMapetla eSoweto ngiphinde futhi ngisebenzele ekhaya kwaHlathe number 2 eMnambithi yebo lapha ngwase 85 inamba Mavovo 072 48 24 003 yiyo ke inamba engitholakala kuyo cha abathi nje hayi abaphendula la ekhaya kuphendula umuntu ozokwenza ivoice note akhuluma inkulumo yakhe bese ngibuyela nami kuye ngimphendule ngendlela naye abuze ngayo nomuntu ozofona ngi-answer ucingo lwakhe bese siyaqhubeka nomsebenzi siyaphambili sibonga kakhulu Mavovo ngesikhathi sakho yebo siyabonga kakhulu sibonge nakuNethezeka TV nakubalandeli beNethezeka TV bonke abayihluphayo ngedatha labo nangama TV abo ama laptop amafoni ukuthi babukele lo Mavovo lo ekhandela imhlophe cha ngiyabonga kakhulu bafowethu inkosi nibusise konke nikudingayo nenikufisayo kube impumelelo kunjalo mbuke lapha ekhaya sibonga kakhulu kuMavovo
Mavovunani ngoba sikhuluma naye njengamanje sibonga nesikhathi asinike sona sisegoli eSoweto semapetla la sikhona buye sebenzele nasekhaya eMnambithi kwahlathi enumber 2 la ephinde esebenzele khona inamba uyitholile belokho ivela la escreenini okuyizinamba zikaMavovunani sithembeke ukuthi uzokwazi nawe ukuthi usizakale kulenkinga obhekene nayo siyazi ke mbuke lapha ekhaya ekutheni ukuziningi izinkulumo eseke sayikhuluma noMavovo nawe ulokhu ubheka kwezinye izinkulumo eseke sayikhuluma naye kungenzeka ukuthi inkinga yakho nawe sike sakhuluma ngayo futhi phambilini mhlabe nangelinye ilanga sazokhuluma ngenkinga yakho igaba lami ngingumzothule ngokashembe isibongo mafofuka njengedengabane sambane esamba umqothanga ulala maqede wawulala mafukazane kunokho nje isikhundla khundla othi mawuvimba ngala uthi kusungale ngumkhovu oyiphayo umadakeni oyishasa nketela ngibonga kakhulu.